Sanibonani guys, igama unqobile ngiphathela amazwibela homecoming ngomhla ka-25 August. Guys, uShwabi uvakashele uMakhumalo-ke namhlanje. Qale ngokugxeka nje indawo abantu bakhe, phela abantu bakhe laba kade ephuza lapha ethaveni yakhe bebehlala ngaphandle, abanayo ngisho i-shelter and indlela ade behleli kuyona like kuyabonakala ukuthi kungcolile, like uyabona ukuthi nje labantu laba ngathi uMakhumalo nje hayi besebeza nje kuyena kodwa indawo ebafanele ilaphaya eShwabi Tavern. Kuthe kusanjalo-ke bekuqhamuka uMakhumalo. Makhumalo-ke umane nje wathi nifunani la? Bathi hayi mama, sithi nje asizoku-check-a sikubone ukuthi uyaphila na. Athi kwasekuhambisana kangaka, kufika amadoda la izolo athi angivale indawo yami, then kufika nina namhlanje. Do you have something to do with this? Eyibuzela nje uMakhumalo wathi lalela mama, thina nje into esizokutshela nokuthi nje awukuhlale kumkhakha wakho, gcila esitolo, dayisa ijuice, phume nje utshwaleni. Wathi uMakhumalo lalelani lana-ke angizozwa ngani. Wathi yabo lento oyenzayo Gunyathi, ubisigebengu wena mama, kusho uShwabi. Wathi ayibo, okudlula bani? Usuzikhohliwe wena weShwabi. Into engizoyenza-ke manje mina ngizohamba ngiyobhalisela ilayisensi yokuthengisa utshwala. Mase ngiwatholile amaphepha angigunyazayo ukuthi ngibudayise, ngizobudayisa. Wathi uShwabi lalelala wemuntu wesifazane. Bogawula ubheke-ke manje ngathi usudlalela iy'tsheni ey'fayo. Wathi angithusa yini? Wathi angikuthusi. Wa-eda uShobani wathi mama, angeke kwazi ukuthi esigodini esincane kangaka kube namathaveni awu-2. Wathi uShwabi thatha lokho akushiwo lo ndodana njengesixwayiso-ke mama, ngisaya esitolo sakho ngiyothenga ijuice. Asihambeni siyothenga ijuice esitolo sikaMakhumalo, iyona-ke futhi kumele ngabe uyayidayisa mama, hhayi okunye. Ayi aminca uMakhumalo ngoba uyazi phela labantu laba bayingozi ngokusecuyeni izinso zabantu. Manje mekhuluma kakhulu angasayibone naye selaphaya lela tafula elibandayo. But anyway, asikho lapho guys, uhambile-ke uShwabi waphindela ethaveni yakhe ey'tshela ukuthi phela abantu bazongena ngokulandelana since phela uMakhumalo usemisiwe ukuthi adayise utshwala. Kodwa-ke bekukhala ibhungezi, kukhala ibhungezi guys. Waqala washaya uvalo wathi hayi ngeke fuze ngabe kugcwele namhlanje, nibonile kaMakhumalo akho umuntu. Angithi bapha abantu. Athi uShobani namangazi. Athi yabo mekuqhubeka kanje kumele sibuyele kulo mshikashika wethu wokuhlinza abantu. Athi hayi wena musukhuluma kanjalo, kusho uShobani. Wathi vele uyabona kahle ukuthi ibhizinisi lami liyawo ngala laphaya, futhi ngimisiwe esigungwini sokuba yikhansela. Kushuthi anginamali engenayo mina, kumele siyicabange lento. Nawe futhi-ke awunawo umsebenzi wa 9 to 5. Kuyimanje nje ungangitshela ukuthi usazophindela ubudokotela wena. Uyabo futhi kulo msebenzi wethu meke wangena awuphumi uphila, so uzikhethele ndoda. Kuthe kusanjalo guys, kwangena imessage efonini kaShobani esho ukuthi-ke i-HPCSA, i-board ephensa abantu baka-health, iyamgxosha njengodokotela njengoba phela-ke ehlinza abantu waphula umthetho-ke ovumayo lapha as an oath-taking person ukuthi awuzulimaza ama-patient. So uma ubalimaza-ke at the end of the day bayakuphuca certificate. Bamphuca-ke bamphuca ngoba yena futhi ayi ukuthi kwenzeka iphutha ubebahlinza. He was actually breaking the law and therefore bamhlwitha certificate. Ka-HPCSA-ke abafuna umuntu ophula umthetho, kumele yonke into ithi ekutheni okay molenzile iphutha ulenzile, at least libonakala ukuthi bekuyiphutha. uShobani akenzanga phutha, ubeloke bahlinze phindelela abantu ebakhipha izicu zabo bengavaze guys, bemnikeze imvume for that. Guys, sekusuka lapho-ke wabona uShobani ukuthi hayi cha, kushuthi-ke kumele athole omunye umsebenzi ngampela, and ukuhlinza abantu kungenzeka ngempela kube umsebenzi olandelayo awenzayo ngoba vele akanalo elinye ikhona nalo bakithi ubhuti. Guys, impela-ke ekuhambeni kuyashuba ngoba khona nobhuti ekuthiwa uMsizi-ke obekade edayisa amathenda, and uMsizi-ke guys ubenakho nje ukuthi emphakathini afuna ukuba muhle, enikeza abantu i-donation, ebathengela iy'mpahla, enikeza abantu nje yonke into abayidingayo khona kuzobe kuthiwa umuhle. Kanti hhayi ushawa ubukhoshosho nawe bamathenda ngala eceleni. Uma wakhe-ke ucasukile yilesi senzo sakhe, uze wathandaza ekuseni washo ukuthi imali impande yesono, ubengakaze acabange indodana yakhe ukuthi izowela kuleso sono. Uyafisa sengathi ingane yakhe ingangaboshwa ngoba mengasiboshwa ingane yakhe uncamile ukuthi afe yena, ngoba ngiyakwazi ukuhlala abuke ingane yakhe isejele ebe ayifundisa kanzima kangaka. Imagine lapho ingane yakhe ilalele konke lokho kushiwo uma wayo iqalekisa emthandazweni. Yahamba-ke yaya kaShwabi, bekuyilona lodwa icustomer lakaShwabi namhlanje ethaveni.
wankunkutshwala umsizi, wadaka waba manzi. Sekusanjalo-ke kwafika uShwabi benoShobane kuyena, bembona phela njenge-target elula ezothi mekuthi bacela ukusebenza nayo-ke vume ngoba vele uyisigebengu ufana nabo. Umsizi ubatshelile ukuthi mina angifani nani, ngiyabenza ubugebengu bami buyiphutha futhi bami ubugebengu abufani nani, nibulala abantu. Washo kahle uShobane ukuthi lalela, siyafana wena, mina nawe siyafana, sobabili oma bethu bayasinyanya, ngimphoxela uma wami nawe umphoxela uma wakho. Bekulindele okukhulu kuthina, sinazo zonke izinto empilweni, sifundile, asiney'moto, sinayo yonke into, kodwa namanje nje siyayifanela, asinalutho sobabili. Ungathi kungcono kunami wena, siyafana sinawe. Angisazi-ke uShobane mase seyiduduza ngey'nyembezi zenye indoda. But-ke sizothini, mhlawumbe iyona ndlela emenza ukuthi naye avuke ekuseni athole ithemba elisha lokuphila, ukuthi akayedwa kulo bugebengu, bakhona nabafana naye. Guys, akupheli-ke lapho. Shuthi-ke umsizi waphindela-ke endlini-ke wancamela ukuquqa zonke iy'mpahla zakhe efuna ukubaleka intathakusa kahle kahle kungakavuki imuntu ekhaya. Kanti uzothi esathi uqhuba ikesi kahle nge-slow motion, uma wakhe aphaphame bekade engalele ehleli kusofa nje ecima ugesi. Washo ukuthi msizi, angikukhulisanga ukuthi ube igwala, indoda e-strong iyakwazi ukumelana ney'nkinga zayo, ibhekile, wena uyabaleka, hhayi musuba igwala wena, hlala la bhekane ney'nkinga zakho. Umsizi wabona ukuthi-ke amahlathi aphelile, impela indawo yokucasha nayo futhi ayisekho. Guys, ayike eKangaraji ixoxwa ngekhwela. uNgaraji usethola indawo entsha yokuthi ahlale noMaNgcobo. Uma wakhe ukukhala isimayimayi embhedeni, akafuni ngisho ukuvuka. Uyasho ukuthi-ke ngesikhathi uNgaraji ethola itoho lokuba yiphoyisa, wayenamathemba okuthi-ke kungenzeka kushintshe isimo lapha ekhaya-ke koDlungwane. Kodwa manje njengoba kufike-ke uMaNgcobo, ubona sengathi-ke konke lokho kuzoshabalala kuhle kwamazolo ebona ilanga, ngoba uNgaraji yonke into imalana noMthandeni. Mthandeni lokhu, Mthandeni lokhu, Mthandeni lokhu, Mthandeni lokhu. Ekhaya kasondli, uNgaraji ekhaya kasasaphothi. uNgaraji nje into ayifunayo manje isitofu, ifriji, nayo yonke into ezoyidinga benoMaNgcobo lapha kuloya mqasho omushasha abawutholile. Guys, uNgaraji uzomisela uma wakhe ngenhliziyo bakithi, and ubaba wakhe-ke uney'nkinga zezinso. So abazali-ke guys, heyi, bazoba nenkinga ngoba phela mesizala abantwana sike siy'tshela ukuthi bazosikhipha osizini. Kuba njani-ke mase kuba nje kufika umuntu wesifazane ebese-ke ehlutha konke lokho? Ususebenze kanzima uyikhulisa ingane. Ngoba buhlungu, angikhathali, kodwa-ke sizothini ingane masikhethile? Khethile guys. Ushilo-ke uMaNgcobo ukuthi, Ngaraji, uma wakho ngeke aphatheki kabi ukuthi uthole umqasho uyohlala nomuntu wesifazane. Into ezomphatha kabi ukuthi lo muntu wesifazane uzohlala naye imina. Khumbule phela mina ngumuntu osashadile. Uma ngakho nginesithembiso, nginesiqiniseko sokuthi ubefisa ukuthi uqale impilo nomuntu wesifazane nje onormal, ongashadile, umuntu ozoqala naye yonke indlela yothando nomshado nayo. Hhayi ukuthi nje uthathe umuntu osethathiwe nongakadivosi nanokudivosa. Ngicathi ngakho nje ngajabulini nakancane nje ukuthi mina nawe sibe habo yithandani. Kodwa-ke noma kuyiqiniso lela lisho uMthandeni, ngeke kuze kushintshe umqondo kaNgaraji, ngoba uNgaraji uyayifela guys ngoMaNgcobo. Asike sihlaleke sibheke ukuthi le ndaba yabo yomqasho izohamba ephethe kanjani. Guys, aphela lapho-ke mazibelana namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile, ngiphathela amazwibela Homecoming ngomhla ka-25 August. Guys, uShwabi uvakashele uMakhumalo-ke namhlanje. Qale ngokugxeka nje indawo abantu bakhe, phela abantu bakhe laba kade ephuza lapha ethaveni yakhe bebehlala ngaphandle, abanayo ngisho i-shelter, and indlela ade behleli kuyona, like kuyabonakala ukuthi kungcolile, like uyabona ukuthi nje labantu laba ngathi uMakhumalo nje hayi bese beza nje kuyena, kodwa indawo ebafanele ilapha eShwabi Tavern.